Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina nje ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma kuwukuthi usamusha-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke noma kuwukuthi-ke waqala ukungena kulona, wenze nje okulungile-ke laphana-ke ungixhase ungaphumi ungayicindezelanga-ke ibhathini elibomvu u-subscribe, subscribe nje akubizi imali, kumahhala nje ngisho nesenti-ke elimnyama leli. Khona uzokwazi ukuthi ube sethubeni lokuthi-ke uthole namanye-ke amavidiyo-ke amasha engizobe ngikufakela wona lona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje. So njengamanje ngisho ngabe ucindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje. Udaba olethele lona-ke namhlanje lethele-ke udaba lomlisa-ke oveze into eshaqisayo-ke laphana-ke egeqa amagula-ke laphana-ke esho ukuthi-ke nina benenze engathi niyamthanda uSicebi inkosi yamagcokama esanda kudlula emhlabeni. Kodwa nje ngizodlala-ke ividiyo yakhe lo mlisa kwizolo yona ukuthi uthini-ke. Ngicela phana uma usuzwile ividiyo ngena ama-comment section futhi uvula ukuthi wena-ke ucabangani ngalolu daba. Ngabe uyavumelana yini naye noma cha? Bese wenze okulungile nje ungixhase ungaphumi ungacindezelanga-ke ibhathini u-subscribe, subscribe nje akubizi imali kumahhala nje kusho nesenti-ke elimnyama-ke leli. Konze wazi phela ukuthi-ke uyobe sethubeni ukuthi-ke uthole nezinye iy'ndaba-ke ezintsha ngizobe ngiza kufakela zona-ke lona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje. Nayo-ke le video-ke le awuyithokozele. Hey abantu banenhliziyo ezimbi. Libhizi manje liyapepereza lapha emafonini. Igama likaSicebi seligcwele indawo yonke. Nenze ngani belimthanda. Ngithanda umuntu sedlula emhlabeni. Alimenzelanga iqiniso Sicebi. Alimenzelanga iqiniso. Hleli livota lapha unyaka nonyaka liyavota. Livotela ingoma ehlukanisa unyaka. Liyake limvotele yini ewini uSicebi ngoba eshaya amahithi unyaka nonyaka amahithi othando manje selikubona manje lokho ukudlala ingoma zakhe 3 days back before ashona uSicebi bekupostwe ivideo kulabantu abakhulumela eceleni ngaphansi bethi abamazi uSicebi seliyamazi manje uSicebi. Alinaqiniso emhlabeni. Mina ndisabi ngizolitshela iqiniso. Alilaqiniso emhlabeni umuntu alimenzeli iqiniso esaphila.